Kunabantu abasikaza ungathi abakuthandi ukuhlupheka, but izinto abazenzayo izokuhlupheka. Number 1, mhlawumbe uzongangi understand, I have to tell you the truth. Number 1, lahla le wallet yakho endala. I repeat, lahla le wallet yakho endala. That's number 1. Ilahle le wallet, oyidingi. Number 2, uhlukana nokugqoka ingubo ezidabukile. Ingubo ezidabukile, they are embracing the negative spirit emzimbeni wakho. They keep you poor or subject you to poverty. Ingubo edabukile, these things kuzoba ingubo yokulala olala ngayo. Refuse ukuthi unkosikazi wakho akulalise ngeshidi noma ngoblanket noma ngeduvet edabukile. Lezo zinto lezo are symbols of poverty. Kuzoba izicathulo ezindala. Sibone esesisidala la kuwena isicathulo, silahle. Amasokisi, it is even worse if esedabukile. Lezo zinto lezo ungakuzama ukuthi ufuna ukwenza into ezokukhipha ekuhluphekeni, kodwa wena imodel yakho ne-mindset and concept yomuntu ohluphekayo straight, meaning that ama-demons of mammoth spirit, they cannot leave you because you look like them. You look like them. Lezi zinto lezi, even old medication, yabo, le medication ekhona endala edliwe sibani bani, ilahle. I-medication efuna ibe seshalofeni yakho, i-medication lena eniyisebenzisa quite often, hayi i-medication ese-expire. Yonke leyo nto ibamba imoya yokuhlukumeza, imoya ye-poverty ngalo ndlela. Ingakho ngithi mina, if ngempela you are serious about leaving poverty, iyakuphuma nje gqokeni ikipa edabukile. Uyazi, understand, umfana omuhlangana naye today efake ijean edabukile emadolweni, yadabuka nala ngemuva, eyithenga esitolo nje, singabheje imali bokumvimba emgaqweni, ubheke ukuthi 1000 uliphethe nephaketheni, i1000 nje uliphethe nephaketheni. Ngiyakutshela mina, ngitshela into engiyaziyo. That person ogqoka into edabukile, as from today, hamba uye kulo muzi lona okune medication eningi ekhabetheni, nogogo hleze egula bo, kodwa i-medication elaphana enye useyilandile, uyilanda kusekhona enye, lo gogo asoze asinda because there's a spirit of death within the house. There is a spirit of death within the house. Lezo zinto lezo sineshow yazo.